ngibingelele Pastor Msibi abafundisi bonke abakhona phakathi kwethu MC futhi kade besibusisa la phambili item culo amen sibonga kakhulu inkonzo ebimnandi kakhulu isikhathi nje ngamanje 9 o'clock amen maningi amathuba ukuthi sithi siqeda ebese izwa ngendaba inkonzo ukuthi kade kukhulunywa ngayo amen inyama yona ithintekile ukukhathala kodwa kasibonge inkosi usuku lokugcina namhlanje sikhona phakathi kwenu kube mnandi ukuhlanganyela nani siqala ukunibona nokunazi amen kumnandi kakhulu ukuhlanganyela nani uthando kubazalwane nje nakho konke amen ngithanda ke environment la khona abantu bengabantu nje kungekho lokho kusetshenziswa nale kuba kanje ukuthi awumuntu masekhonza kuyakhonza masekhuluma futhi yakhonza sekungabantu futhi ngaphansi amen so ngibonga inkosi izolo lesikhulumile phefumulo nokuthi yini sisile ngoba bengishibiza ukuxuba ngoba kade inkonzo yokuvamela iqale bazalwane bekhona so ngithi singaphindi into ekade vele siyenziwa so sesixuba senzela lo sesisiwe kodwa sizobe kodayitholayo bese kuthi nalo kade mhlawumbe lapha ngiyala sesingena amen sisephasikeni ke uJesu wafa wasifela efela izono zethu sakubuka ke izolo ukuthi kahle kahle umphefumulo womuntu uyini kwavela ukuthi ingqondo nenhliziyo angithi uma ukhandwa izinto ezintathu singayiphambanisi lento ngoba ila khona silahleka khona uma sebesibuza abantu ngaphandle sengiyakhuluma njalo ngithi nje uyabona sizofika evesini sasicina bese siyathandaza ngoba yona lesifisa kakhulu namhlanje so kufike kube khona inyama nje le esinayo kube khona umoya kaNkulunkulu iBhayibheli kwaba umoya ophila owafika kuAdam lo wafaka emakhaleni uthe kwangena wagijima wayothinta udala wamila inhliziyo wamila ingqondo wamila ama-intestine yonke into yabakhona ize ngomoya kaNkulunkulu wokuphila obunengqondo wazi kahle ukuthi ufuna ukwenzani angithi umuntu uqale wadiscuss ezulwini uNkulunkulu yedwa wathi kumele senze umuntu ngomfanekiso wethu
wayese uNkulunkulu wakudecide kwaba semqondweni wakhe lokho, kodwa lemfihlo yokudalwa komuntu yafihlwa emoyeni wakhe. Waba neshow uNkulunkulu uthi noma ngabe udaka ngilwenza ngilibhekisa phansi noma phezulu, kodwa makuke kwangena umoya wami, iwona ophethe direction, uzothi ngisho bekuthiwa kutshekile makwafika umoya bese uyaqondisa. Waqala uthuli njengoba selibona phandle laphana lwaveza isikhumba. Lwamanga lobona sekuhamba amaveni kwahamba igazi, kanti imfihlakalo esuka ezulwini. Yehle nomoya kodwa umuntu akasiyo umoya. No, umuntu akasiyo umoya. Umoya beku like idata noma iUSB kubona uma uyo installer something kwi device. Uma uya kwi laptop yakho ingasasebenziseki bese uthi ngifuna uku-update iWindows la ukuze izinto eziphakathi zishintshe zibe lento engifuna isebenziseke namanje. Uqhamuke ne-USB udownload iprogram, ufike uyifake bese uyayi-installer bese iyajika. Ngisho wallpaper yakhe ikutshela ukuthi njengamanje sekuyi-Windows 10 ekhona. Kwabunjwa ke uthuli lwabekwa phansi. Kwase kuza imfihlakalo kaNkulunkulu iza ngomoya wakhe. Iza entweni evele ingenayo impilo. Mayingena yaphilisa yonke into ekhona, kwase kuba khona into ebizwa ngokuthi umphefumulo ophilayo. Lithi iBhayibheli umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Ukhona inyama, ukhona umoya, bese kuba khona umphefumulo ophilayo. Umuntu umphefumulo ophilayo. Umuntu ephile emhlabeni ona, lithi iBhayibheli wasethi uNkulunkulu ngeke umoya wami uhlale njalo kulabantu ngoba bayona. Inhliziyo yabo njalo iyafisa, uGenesis chapter 6. Inhliziyo yabo njalo ioccupied, ihlezi ifisa okuphambeneyo. Wayethi uNkulunkulu ake ngiwuthathe umoya. Uma kusuka umoya ukhishwa, yabuyela inhlabathi, yabuyela yayoba inhlabathi. Umoya kaNkulunkulu wahamba, kwase kusala lento ekhandwe uhlangana kwalabantu ababili, yasala ingenandawo yona ngoba akusiye la emhlabathini futhi akusiye yasezulwini. Umuntu akasiyo wasezulwini. Angikusho lokho ngoba ngithi masihlulwa understand lezi zinto sizigcine sesicinga abantu ukuze ngesikwazi ukuphendula. Umuntu angaphilonga ezulwini uyaphilonga emhlabeni. Angithi uNkulunkulu umeqeda ukudala ukuthi lithi iBhayibheli wathi wasemdala umuntu wamfumbatha, wayesegijima wayotshala insimu. Insimu engasiyo into yasemhlabeni kodwa inezihlahla ungathi mawuyibuka ukuthi ezasemhlabeni, kodwa noma uhamba umhlaba uzofenda sikho isihlahla esingathi isihlahla sokuphila. Cha, ingoba umuntu akasiyo wasemhlabeni futhi umuntu akusiyo wasezulwini. Umuntu uyikhethelo lento eyenziwa uNkulunkulu azi yena yedwa ukuthi uhlosene ngaye. Thina nje uma sifa mawufunda iBhayibheli iRevelation chapter 22 kusazokwehla iJerusalem ezulwini emhlabeni omusha. Lize lizokhanda indalo iBhayibheli ila khona iwundlu uNkulunkulu uJesu eyohlala khona nabantu bakhe kuze kube phakade. Hayi ukuthi abantu bazophelela ezulwini, cha. Umuntu efa manje kade right noNkulunkulu uye paradise, sithi iselelesi esiphambene sithi Jesu usungikhumbule embusweni wakho. uJesu akasho ukuthi namhlanje ezulwini ngizoba nawe, uthi cha, namhlanje ngizakuba nawe eparadise, because there is our destination. Sazokwehla iJerusalem elisha ukuba isikhathi besikhona besiyokubuka igama iJerusalem ukuthi lichaza ukuthini. uJeru means the root of, uSalem means peace. La khona incwadi yeSamulo ithi kusazosulwa inyembezi eminyaka. Eyikhalwe kwangathi uNkulunkulu akezwa. Eyikhalwe kwangathi uNkulunkulu akabona ukuthi uDavid uNkulunkulu sengizwile, sengiyazi, sengingolithona nihlazane ngikhala. Zonke inyembezi zami uyayithululela kujeke bese uyayibeka. Noma abantu ngathi ngabe uma ngithandaza ungathi ababayiboni into engikhalelayo, kungathi awungiphenduli, cha. Zibekiwe luyeza usuku lwazo, zisazosulwa inyembezi eminyaka. Hayi, sinethemba thina. Sinethemba, kunomahluko
kunomahluko. Ingakho uma libuza iBhayibheli lithi lini ithemba lomuntu, ngoba kunomahluko phakathi komuntu onoNkulunkulu nongenaye. Lo ongenaNkulunkulu umefa kanalo ithemba, thina sinalo. Noma ngathiwa ngibulawe isifo esingalapheki, kodokotela kuthiwa sebezame yonke into, kuthiwa ushawa ikhensa stage 4, kodwa bembona umuntu efa enqumile ejabulile. Bemangala ukuthi hayi wajabula Stefano ukhandwa ngamatshe, wabhekisa amehlo phezulu wangakhala, ingoba sinethemba laphakade. Haleluya. Ngoba sinethemba laphakade. Sinethemba laphakade thina. Athi uJesu umeyela abafundi bakhe ukuthi bafethu ingabe nisanaka konke lokhu, salani senifuna kuqala umbuso kaNkulunkulu. Lezinto lezi ziyokwenezelwa, ngoba noma ningasayitholanga nalana, kodwa zikhona ngalena, ngoba ziyosulwa inyembezi eminyaka. Into wayikhala more than 10 years ago, kanti uNkulunkulu akuzwanga. No, kunejagi, kunojeke la ifihlwe khona. Unyembezi nonyembezi uNkulunkulu uyakwazi ukulifunda. Kwangena uHana kuthandazwa, uEli ehlezi ngasemnyango, ubona uHana usexakile kade engamthola umntwana. Lithi iBhayibheli uHana wangena, indlela ayesehlukumezeke ngayo. Lithi iBhayibheli amazwi ayengasaphumi emlonyeni, elokhu ebakaza kwehla inyembezi. Kanti noma kungasakhulumeki inyembezi uNkulunkulu uyakwazi ukuyifunda. Wathi uNkulunkulu, weHana senguzwile, wena uyakukhulela uzala indodana. Sinethemba thina, sinethemba. Afethu nje efanayo nabantu, yebo. Kade khamba ugesi wayeloshe ngisakhala sonke, futhi uma kuthiwa kunyuka itaxi sikhala sonke. Kodwa kunomahluko thina uma sifa, kunethemba esithi uma sifa silibheke ithemba laba basendulo. Athi ohlabela ubheka selavela obala njengelanga lona eliphezulu. No, asifani. Asifani. Njebethiwa silele embhedeni owodwa noma sibe sengozini efanayo. Lithi iBhayibheli ngenkathi iStebu noLazaro befa, lithi iBhayibheli oyedwa wabo iStebu wayengamazi uNkulunkulu wembelwa. Kodwa lithi iBhayibheli masinyane uLazaro wayengenalutho ehlupheka, kanti unethemba laphakade. Lithi iBhayibheli yena uthenge bethi uphefumula uphuma wayeseyantshathwa zingelosi. Thina eyethu ingcwabo asi-athendi, si-attende ethi ingcwaba. Ngithi uma ngifa nje sometime ngiyumzalwane, ngoba ngihambe ngiwumuntu onethemba kulisana noNkulunkulu. Ngithi uma ngiphuma nje emzimbeni ngibuka hawu sengizo-escortwa njalo. iBhayibheli wathwalwa uLazaro wayiswa esifubeni sika-Abraham, lo owayengamazi uNkulunkulu yena wembelwa. Wangaqeda ukwembelwa washona phansi. iBhayibheli esese-Hades. Inkinga kade phila kahle emhlabeni engenankinga. iBhayibheli wamangala umethi uphakamisa amehlo ngaphesheya eparadise, ubona uLazaro kade engelutho emhlabeni, kade emdele. iBhayibheli uLazaro kwakuthi uma nelonda kuze izinja sizomkhotha, ngoba amathe ezinja ayakwazi ukwelapha isilonda. Indlela owayengenamali ngayo, odokotela bakhe kwakuzilwane zasendle, izinto ezidelelekile. Kodwa mhlazane efa washo ukuthi uNkulunkulu sonke lesikhathi ubekade emuso. Ivangeli kaJesu lashintsha nini ukuthi libe ngezinto eziphathekayo, ngoba isizathu sokuza kwalo kuJohn 3:16, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Bese kubuza isizathu ukuthi ngobani. iBhayibheli ukuze lo nalo okholwa uye naye into ebalekelwayo ukuthi angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. Isona sizathu namhlanje celebrate iPhasika nje, ingoba kunendoda eyalenga, ayilengelanga ukuthi sibe nezinto eziphathekayo kuphela. No, ukuthi uma sifa singaye kubhujisweni. Haleluya. Sibe nokuphila okuphakade. Shebethu umngcwabo wakho athendwa abantu abawu2, hayi suke beathenda into engekho ngoba awukho wena. Hayi ungcwatshwe ngencansi, awu yeka yini ukukholwa kwakhe, hayi vele ungekho. Angithi uyazi inkosi makuthiwa ifikile e-airport ethile ayehli njengabantu bonke.
ithi yehla yona kube khona asebeyigadile bethi beyifaka imoto ye-VIP ngoba sisazoshintsha ngisho imizimba lesikuyo siyothi uma siphuma enkazimulweni yaphakade sishintshe uhlobo lwemoto esiyongena ngalo athi uPaul ubheka imizimba esinayo manje eyokuthotshiswa kukhona imizimba yenkazimulo esisazongena kuyo engakwazi ukulamba engalwazi usizi ney'nhlupheko. Ngaphesheya ingakho hlabelelayo ethi noma usiholela nasehlane elibi kodwa siyazi ukuthi uyosiphumisela ngaphesheya kwelizayo. Ihlane asinankinga nalo, asinalo inkinga nehlane, asinayo inkinga nezitethazi okwaziwa ngamagama amakhulu cha. No, into esinenkinga nayo ukuthi uma sisidlula kuleli hlane kunethemba elikhona ngaphesheya. Usakholela ukuthi ufuna ukwaziwa, usakholela ukuthi ufuna kuthiwa nawe khona into okwazi ukuyenza, usenkingeni ngoba angazi ungenela nini. Incwadi yesambulo ithi zavulwa incwadi, zaziningi incwadi abakhorasayo. Kukho incwadi abantu abakhorasayo, khona incwadi abantu abashumayelayo, kodwa yini incwadi enza umahluko empilweni yomuntu? Lithi iBhayibheli kukhona incwadi okuthiwa incwadi yokuphila. Ngisho bethi ukhona kwezinye kodwa uma ungekho kule, lithi iBhayibheli maye kuwe usizi lwaphakade. Zazikhona nezihlahla eEdeni ababengadla kuzo zonke kodwa sinye isihlahla esasinamandla okuguqula impilo yabo. eBhayibheli kwakunomuthi okuthiwa umuthi wokuphila. Ngesambulo 22 ithi bhekanini siyakudla emthini siphuze emanzini lo muthi abaqoshwa kuwo Adam noEva, umuthi wokuphila kwathiwa ngenisadla la thina ngelinye ilanga ngoba singabantu abanethemba. Lithi iBhayibheli sisazokudla kuwo singagcini lapho, siphuze emanzini okuphila. Kanti yini eyenza ukuphendula kwesono esisodwa kube igugu ezulwini? Ngoba kuyaziwa imfihlakalo kaNkulunkulu ayibekela abangcwele bakhe. Siyamangala ingelosi uma kuphenduka umuntu uzithi hawu wayithola ilahla ngizona zihlala ezulwini endaweni engcwele ngcwele. Kanti thina kuthiwa eJerusalema sube sihamba edaladini zegolide lapho khona iBhayibheli lobe lingadingeki ngisho ilanga ngoba uJesu ukhanya kwakhona. Yena uJesu ilanga kuthiwa akudingwa nasibani. Siyamangala ingelosi uma kuphenduka umuntu uzithi waze wayithola inhlanhla umuntu esingaze thina sibe nayo ngoba thina singabasezulwini kodwa lo umuntu wethemba laphakade. uJohane uthi uguqela ingelosi incwadi yesambulo ithi gama yabona angikwazi ukuguqelwa uwe iVIP ya kaNkulunkulu yasenhlizweni kaBaba. Awuphakame ngicishe ngifanane nawe, ngicishe ngifanane nawe, ngiyinceku njengawe, ngicishe ngifanane nawe ngoba umuntu wamenza uNkulunkulu waba ngaphansana. Yabona uma kusabanga indaba yokuthi pho manje abantu abaseho kanjani ngoba sasala ngathi sayibona ukuthi manje bayala aqala ngoba siyawazi umoya oyiAdamu uyanyuka, siyayazi inyama. Angithi wonke umuntu nje kuthiwa ngakholwa kangane ngabiza umfundisi abafuna uzofunda nje leli verse specifically lithi uthuli othulini. Kodwa manje ke umphefumulo ke laba ukuthiwa ke abakithi ke baphi bese kuyavethi akekho umuntu ongayiphendula lo mbuzo. Sashiya phansi ngoba asikwazi ukulandela into ene-ignorance phakathi. Ngiyengithi indaba kaJesu nje bekuthiwa ayikho kodwa uyayenza isenthe yazi. Umuke wayefunda ezinye inkolo uzoyizwa lento engisho. Umuke wayifela kahle wayidadisha ezinye inkolo uyakwazi ukuthi yazi ayikho enye inkolo ekwazi ukwenza isenthe ngaphandle kaJesu. Ngoba lena ithi kunomuntu ofike wakudala engithanda ngase ngiyalahleka. It's a love story.
ngase ngiyalahleka wabona ukuthi wacela ingelosi wabuke ukuthi ubani ongehla eyofela labantu wacela ukuthi akekho ufuna ukufela labantu wathi okay yazi ngizodela isihlalo bese ngiyehla mhla ngiyolanda labantu ngoba bathandwe yimina uqhamuke neplanet badala vele ngiya-understanda nina ingelosi uma ningakwazi sesisindisiwe manje ngomusa lento iyayenza ukuthi ngoba sesihlulekile ungcono ngiyenziwe ngomusa manje angithi umoya kaNkulunkulu wokuqala uhambile kubantu ababayona wathi uma ngisahlala labantu mina futhi iminyaka yazo bahamba ngithwethu ha wayethi angihlanga eJerusalem manje ngibona ngeke ngicelele loduduzi ongekeze kimi manje izohlalisa ukuthi ni right ngoba ubaba wenu Adam wahluleka ukuhlala nomoya kaNkulunkulu ngoba right ake ngiyande manje ududuzi uyohlala nani ngomusa nje kuphela futhi lo othi umehlala kini bese yasusa isiqalekiso sokuthi anisekwazi ukwetha 120 years athi uJesu okholwa yimina bafowethu nomefa uyophila ngoba sekunomoya owehle phezulu ungasehli manje ngokuzovuka ukuthi wonelana izolo namthangi uzothi ke manje sesize kuwe ngomusa eliBhayibheli kususiwe kwethu bona sambathiswa ukulunga kuKristu ngizongena into namhlanje akazi noma ngizongena nale cha nje insindiso bafowethu iyayenza isense futhi uma wababona abantu beshona njengami nje uyasazi struggle sokufa komuntu ongamazi uJesu umuka sekuzana yonke into ucathi ukuthi uyahamba ubone ngathi ubone engabona ukhipha amehlo kusho ukuthi hayi yabona ke sekonakele manje lonke ulwazi ake kunento okuthiwa uAnthony LaVey le ndoda leni yona yaqala ibandla leSatanism kwasa ngokunye mhlazanifa kwathi lezi zinto ebiyikhuluma abantu ayizazi ngoba umuntu ngokaNkulunkulu umuntu izolo sifunda umshumayeli othi akekho umuntu okwazi ukulwa nomoya kaNkulunkulu mayisewuthatha ubona umuntu uyalwa uphefumula kakhulu uzama ukunqanda kusho ukuthi no unomnikazi ukhona usuku la kuphela khona ukuhlakanipha usho ukuthi hayi basikakile isigwili isigatsha amabodyguard kusho ukuthi ibhamu lezi abayiphetha zimethusa uNkulunkulu osuke sezolanda ukuphefumula zibe ngaka incwadi abamlethe nesibhedlela nembali kuthiwa siyakuthanda siyakudinga kusho ukuthi lama message onke awanawo amandla kunecebo laNkulunkulu osethi hayi bo namhlanje wesoni ngiyakubiza ayikho into precious njengokuphila ngoba usuke usengabuyisana noNkulunkulu ngalekethi nakuphenduka yayenza futhi senze ngoba umoya kaNkulunkulu usubuyele phezulu okuyena obengakhambisela ireport ukuthi ayise usenze kangconywana manje kuwena nokuphefumula womuntu bakhona namanje abantu okuthiwa basindisiwe ukuphefumula bayikazi kuyiwe ubona uPaul ukhuluma nabaseRoma uqale eqaleni ukuthi kuthatha 12 isiphathi nendawo siyazi ukuthi abathi ngiyanicela nengqondo yenu ayisale isifuqulwa phela uqathi ukuthi hayi antu uJesu ke wahlangana nabantu ezweni lakubo iBhayibheli wayenza imangaliso wangafuna ukuyihlanganisa nabo ngoba azi inhliziyo yabo it does matter ukuthi inhliziyo yakhe igcwele nengqondo yakho uNkulunkulu ngisho ungavatha kahle uze sonto uhlala ube msulwa uNkulunkulu ingakho engalibheki ngaphandle uNkulunkulu ubheki ngaphakathi ngoba ila igugu lakhe likhona umphefumulo womuntu kunya ngeke uJesu wayifela umphefumulo womuntu ihlathiwe lelethi iphasi ihlathiwe angaze umuntu vele kusase ngena lapho baseGibhithe labantu bathunjiwe bahlezi ngoba kuthiwa iphasika nje njengoba ngisho ukuthi into yensindisi iyayenza isenzo ukuthi uma ifuna ungayijahi ungayigcini mosesontweni kuphela ukuyibuke kahle iyayenza isenzo
abantu sekwenziwa imangaliso eziningi kodwa uFaro akafuna ukubadedela. Kushishwa amanzi enziwa igazi kwaphela kwavela yonke izifo, uFaro akafuna ukubadedela. Usethi uNkulunkulu ke hey bafowethu nayo indaba. Asivele sifunde Exodus I think chapter 12. Sifuna sithandaze sivale. Lenyanga iyakuba ke inhloko yezinyanga. Ibe inyanga yokuqala eminyakeni kini. Kade behlala uverse 2, Exodus 12 verse 2. Behleli kulelizwe kade bemthemba uNkulunkulu uzobakhipha. Kanti uNkulunkulu usekalculate waqeda wathi ke uqonda ngqo Aaron noMoses uthi lalelani. Ngiyazi mhlawumbe sekuyinyanga yesi9 onyakeni. Kodwa ke ngiyanitshela inyanga yokuqala kini le. Bama ngathi uNkulunkulu ufuna ukuthini. Wathi ke yazini namhlanje ukuthi niyaphuma la nikhona. Akabatsheli bengaphandle batshela bengaphakathi. Kodwa uthi ke kini uma kade ku September sekuJanuary kini lo. Sekuyinyanga enkulu kini le. Ngoba ukuphuma kwenu lokhu namhlanje. Anitshelwa ningaphandle uNkulunkulu kunento engizoyenza kuFaro. Ithi iBhayibheli understand. Kodwa ngakahambi kakhulu kusakhuluma 19 minutes. Ani makhona ni ongafunda uverse 4 no 5. Verse number 4. Nangabe umndeni umncane kakhulu kuthi ungeke ulicedzele lizinyane, ungalidla ndawonye namakhelwane wawo, kuye ngebunyenti bebantfu balowo mndeni. Verse number 5. Amen. Cela ungahlali phansi baba. Amen. Manje uverse 4 no 5 siwenze kanje bese manje siyaqhubeka. Amen. Uthiwa ke lana uNkulunkulu wayesethi kubantu kuzobulawa ke iwundlu. Uthi ke lizobuya uthi lidliwe. Lincane lona kodwa kunakho kwenzeka ukuthi abantu bomuzi lingabaneli. Njode kukhulunywa ngokuhambisa ivangeli nje. Kunakho kwenzeka ukuthi uma umuntu elitholile elizwe ukuthi hayi man. Yazi nginokuthi ngiyahlala nalo lento ngathi na umlile emathanjeni ungishisa. Uyake yahlangana lento yake yadliwa owesifazane waseSamaria. Wathi uyayidla ethi izomanela lento iBhayibheli watholakala esememeza. Esebiza abanye ukuthi webafowethu kunento engiyibonile. Ngiyahluleka mina ngingedwa ukuthula nayo. Ake ngigijime webo makhelwane ke sizodla la sikhona. Njengoba ngimlande namhlanje kunomhlabelelo ringe ekhanda othi labanela abapostoli, labanela abasendulo linganele mina tu. Akuthi kumnandi ukumala. Inkinga ukuthi uyayidla lento uhlezi uwedwa usuthayi. Yazi umebona usufole umdala uthi manje kunento ekhona la. Ngithi ngiyalidla leli wundlu hayi ngizwa ngathi liyangihlula ukuliqeda ngingedwa. Bebona zonke sebehlangene ndawonye ukhona othi hosana kweliphezulu, ukhona othi bayede, ukhona othi hayi wazwaqele kungangala ukuthi naba abantu bezinto engathi hayi no. Ikhulu kakhulu ivangeli. Ngiyema ngathi umuntu osuke sehlezi nalo. Futhi leli ngoba kwakuyizinyane lona lilincane. Ngangamphikisa mina uNkulunkulu ukuthi manje wakwezwaphi inkosi ukuthi iwundlu abantu bomuzi bengahle ukuqeda iwundlu. Ngoba inkolo kaJesu ayifani nayo nezinye inkolo. Cela siqhubeke amanye sesingaqhubeka. Verse number 5. Yeah. Leli zinyane lenu kufanele kube ngulelide sici. Libe neminyaka munye budzala. Cela kusiye ku verse 7 no 11. Verse number 11. Nibothi niyidla
nibe tinkalo tenu tiboshiwe netinyawo tenu tisetinkathulweni nendvuku ibe isesandleni nidle ngokushesha lelo ke liphasika lekudumisa simakathe. Siyabonga. Niyakulidla kanje. Ngifuna ukuzwe into bese ngifuna ukusheshe ngihambe kulento. Niyakulidla kanje. Izinkalo zenu zinjalo. Kunendlela yokulidla. Kwesinye isikhathi ubona lize lishoda kini uthawo. Ngoba sizwe kuthiwa uthi umuntu mayelidla. Kwesikhathi kuyenzeka ukuthi lingamaneli gcine setshela nabanye ngalo. Wena uzwe kuyahlaleka nalo. Ingoba kunendlela futhi yokulidla iphasika kaJehova. Kunendlela yokukhonza uJesu. Sibona manje ziningi kangaka izinto ezenziwayo. Bebaningi abantu abathi bakhonza uJesu. No, kunendlela akhonzwa ngayo. Iyadlula nje kule. Iphasika lela ngithi sibuka ukuthi iphasika lisukephi. Kunendlela yokulidla izinkalo. KwabaseFeso chapter 6 verse 10. Izinkalo zenu ziboshiwe ngeqiniso. Bese iBhayibheli lani niyobe nifaka izicathulo, hayi noma lidliwa. Kodwa siyakufaka ukulungela ukushumayela izwi kaNkulunkulu. Bese ngesandla siphatha udondolo ngoba la sithi sidla sishumela kodwa kunentando esihamba ngayo, asihambi ngokufuna kwethu. No, kunendlela edliwa ngayo iphasika. Ubona namhlanje emabandleni ukuthulekile kuthe du ayikho imvuselo kaKristu. No, kunendlela ebefana ngabe lidliwe ngayo iphasika. Elenza uma kuye kwaphenduka intombazane eyodwa ngakubo, bebonakala abantu kunomnyaka zokushintsha. Kuqala ukuthi kunento entsha efikile, kufike kuphenduka insizwa. Ethi umuntu uyahlala ngahlaleki, etshele lona lo ngoJesu, kodwa namhlanje kuphenduka umuntu bese kuyafana nje. Inkinga akusili iphasika enenkinga, akusiyo uJesu onenkinga. Indlela adliwa ngayo. Intando kaNkulunkulu abantu abasayihlonile. Ubungcwele futhi abusaziwa. Abonakalanga kuJesu konakalela endlela adliwa ngayo. Indlela adliwa ngayo ro. Kufanele ukhalo lenjani? Kwanda abantu abafuna ukwaziwa ngevangeli. Abantu abafuna ukuduma kodwa inkambi ingasho. Akuthi noma ngabe kuthiwa uke walimala, nayi indlela zintathu indlela zokudla iphasika. Yithi umuntu ubuyisela noJesu wazi ukuthi sekufanele ukhalo lwakho luboshwe ngeqiniso, la kungena izicathulo zokushumayela ivangeli, bese kuba nentando kaNkulunkulu. Sibona kwesinye inyembezi yini mzalwane uthi hayi kunento engiyithandayo kodwa ngisayenzi. Yini ungasayenzi? Hayi inkinga sekunentando, sekunomthetho ongibusayo. Athi uPaul kunomthetho wenyama bese kuba khona umthetho kamoya. Uhlangane nabangani bakho bekwazi bethi awusashayini la, bekubona uyafuna kodwa manje inkinga sekunodondolo olulandela ngalo, senodondolo olubambile. Siza lo zama ukuphenduka lo othi uze kuJesu. No, kunendlela uJesu aphilelwa ngayo. Uyabopha ukhalo anuzile kuthiwa lidliwa kanjani iphasika, bese uyanyaweni, bese kubudondolo ngesandla. Intonga yakho nodondolo lakho ziyangithokozisa, kwasho uDavide. Nabasendulo bibanjwe kanje, bese uyambona kuJesu enamandla empilweni yakho. Kuyakuba unyaka, inyanga yokuqala lekini. Kuyakuba inyanga yenu yokuqala le.
ngoba kade nizama ukuphuma iphasika ngike ngizwe kuthiwa kunosuku lwamasuku kuthiwa kunosuku lwamazwi ayisikhombisa hayi ukuthi kuyisono konke kuseBhayibhelini kodwa kunento ekhohlakalayo ngephasika umqalo walo isisuka salo kwakusuku lwenkululeko uNkulunkulu mhlazane eqala iphasika wayeze nententsha kubantu okade bezama ukuphuma kungaphumeki akade bezama ukulwa kungalweki wayesethi lalelani kunewundle engiza nalo phezulu uJesu igama lakhe uze nententsha kini ukuthi ngisho ngabe kuthiwa sekunyaka nenyanga yokugcina empilweni yakho yena uzoqala phansi athi uJesu yebo ngiu-alpha ngingu-omega kukhona abantu abakulendlu osekukhonkludiwe ngey'mpilo zabo kodwa ke nguqoqela isimanga umthetho wephasika uyanqaba ukuthi impilo yakho iphele namhlanje umthetho nesiko lephasika liyanqaba Njengoba sekuyinyanga yokugcina sekuDisemba uthi uNkulunkulu weAaron noMose ake nibatshele ukuthi cha uJanuary namhlanje kuyaqalwa athi uJesu ubheka mina weJohane ngiphethe isikhiye sika Davide la kuvula khona mina akekho ovalayo nala kuvala khona mina akekho besevula athi mina ngiyisiqalo futhi bheka ngiyisiphetho bethu abantu baqeda uJesu la iqala khona Siyathandaza manje siyathandaza umthetho wephasika uyanqaba ukuthi uqhubeke ugule ngesifo esikuphethe ngoba kunewundlu lafela inkululeko yabantu phasika into yenkululeko mdalo wayo kwakunanesiko kubaJuda ukuthi njalo ngephasika kufanele kube khona okhululwa oyedwa oyisiboshwa hlezana uJesu ebanjiwe ngoba uJesu uzubona impela lento yensindisi iyayenza isense uJesu leli wundle sikhuluma ngalo wabanjwa ngeinsuku zephasika ngoba ilapho niwundle kufanele lidliwe khona baba abaJuda bahamba naye kanti ababonke ezulwini kuphethwe iwundlu bathi siphethe ingane kaMaria kodwa ezulwini kubhekwa iwundlu madoda elophayo anohlabelo hayi imvane yophayo yafa yafela mina nawe Jesu kanti kunendoda athi mefika uJesu ejele ngoba usiyangena yena uyiwundlu iwundlu manike langena ephasikeni bafuthi lihlatshwa suke likhuluma ukukhululwa kubo bonke abantu asuke bekhona incwadi kaMarku ithi bathi abantu sewuJesu eseze uPilate evela ephethe uJesu noBarabha wathi ngoba bafethu kunesiko lephasika isiko lephasika lithi kufanele khona umuntu okhululwayo akwenzeki kube iphasika kungakhululwa umuntu uyiqale ezulwini lokho kuyicala ukuthi umuntu ebanjwa amadimoni kuyiphasika engakhululeki icala ezulwini ayaziwa leyo ukuthi ngephasika abantu sebengena nezinkinga eminyango bebuyele nasemuva begcwala amabhasi abanye benza amaflight kuthiwa siye ephasikeni abantu besho beyojwayela nje inkonzo besho abantu beyonambitha ubunandi benkonzo kodwa inkululeko ingabibikho webafowethu umsuka wephasika bekusuku lwenkululeko uJesu uBarabha baboshwe ndawonye wathi uPilate bafethu ngenxa umthetho wephasika shonini ukuthi nginikhululele bani ngoba khona bala namhlanje ekhanda lakho uyacabanga ukuthi nginomfowethu ekhaya nginesimo sasekhaya esingahambi kahle izinto ekhaya ukhondolo lusibambile kunezinto engifisa ngathi singashintsha empilweni yami namhlanje uNkulunkulu uthi ake sibuze ukuthi kusuku lephasika ubani esingakukhululela yena sathi hayi yebo siyacela usikhulela uBarabha bebelithi wayekhohlakele ngendlela esimanga lomuntu kodwa ngoba kwakufanele sihlonishwe umthetho wephasika ayinandaba into esho bekuthiwa eka 15 years into ka 20 years ago kodwa kunamandla umthetho wephasika namhlanje izowahlonipha lawo mandla leyo nto ngisho bekuthiwa ibibamba ugogo wakho yabamba abantu wakho yabamba nawe kodwa namhlanje size namandla omthetho wephasika
bayamangala abantu uma sihlabela sijabula sithi hlathiwe lethi iphasika aba understand. Wakhula uBarabha esefayile ukufa, wafike wangena uJesu esikhundleni sakhe wathi weBarabha ngiyazi bese kuDisemba kuwe kodwa ukubatshele ngaphandle ukuthi namhlanje sithi mina nawe 1 January. Wajika kule ithuna elibuka uBarabha kanti selihlatshiwe iphasika. Sesiyathandaza. Amen. Sesiyathandaza. uHerod uke wenza iphutha. Wathi hayi akube khona umuntu engimbophayo. Kanti akazi ukuthi ukuboshwa kusebenza ngosuku lwephasika. Bhebheli wangena ebandleni ngoba kuyenzeka uHerod ake ngene nasebandleni. Bhebheli wabamba uPetru wathi ake ngimthathe ngiyomvala etilongweni. Kanti akazi ukuvale ngosuku olronke. Bhebheli kwabuza insuku sesifo esingenamvubelo usuku lwephasika. Bhebheli wathelele uPetru kanti ibandla liyaziqonda insuku ukuthi hayi akukwazi ukuthi ngabosha umuntu ngosuku lwephasika. Izulu lahlonipha amandla osuku lwephasika. Bhebheli wathelela uPetru kwezakala ingelosi ithi Bible Petru vuka ugqoke impahla zakho bese siyaphuma kuleli tilongo esikulo. Yahlonishwa lolu suku ezulwini. Bhebheli uPetru wayebanjwe wayofakwa etilongweni lokugcina phakathi esenta. Kwasho ukuthi akunandaba iminyango ukuthi mkhulu kangakanani. Bhebheli amaketango owayeboshwe ngawo ngoba kwakuhlonishwa usuku. Yathi uma imthinta ingelosi awa kunamaketanga azowa namhlanje abanye abekho la kodwa bazihlobo zakho kunamaketanga azowa. Kodwa eliphakamisa ibhodlela likatshwala elibuka eswe ngathi akusayenzi sense ngoba sekunamaketanga. Namaketanga ithi yathi uma ilele yezwa ngathi ukhonto ewayo nje eceleni kanti hayi iketango seligashukile. Namhlanje sashumela ngoJesu into eyisimanga. Baningi ababethi hayi izobuyela emuvalalela uma kuye kwagasheka iketango. Bhebheli noPetru wathi ephuma ehamba. Bhebheli wayeyitshetshe kusembonweni ngoba uma kuye kwahlonishwa usuku lo muntu osuke kwenzeka kuyisimangaliso uvele ngakholwa ethi hayi bekithi kuyadlalwa. Bhebheli wathi uPetru sengaphandle ila wabona khona ukuthi hawu kanti ngiphunyukile. Siphakame sime ngenyawo. Kunabantu abazokhululeka. Kunabantu abazokhululeka. Kunabantu abazokhululeka. Wathi ebethela uJesu wabethelwa endaweni okuthiwa indawo yekhanda ngoba kwakushiwo ukuthi inzalo yowesifazane isazoqhoboza ikhanda lenyoka. Kunezinto namhlanje uNkulunkulu akasathane umastermind wazo uNkulunkulu azoyisolva. Sivala amehlo ethu. Sivala amehlo ethu. Lamthandazela ibandla nesineke. Sizothandaza namhlanje. uNkulunkulu uzokuzwa ngoba iphasika. Abanye banama addiction abastrugglisha ngawo. Abanye badla izinto ebusuku belele bephupha bangazazi. Sebeze bayagula abanye bagula into engaziwa. Lihlatshiwe iphasika. Uzolihlonipha uNkulunkulu lolusuku. Umiwe ezulwini kuthiwa bathini yini abayicelayo sibakhululele bani na? Sibakhululele bani na? Sibakhululele bani na? Abanye kubanjwe their finances ngoba kunezinto ibandla elingazazi ukuthi zingamadimoni. uNkulunkulu engake kufaka amehla komoya ungamangala izinto eziningi ezibanjwe empilweni yakho ayibanjwanga yithuba zibanjwe imoya yobumnyama ngoba asibambene negazi nenyama kodwa sibambene nemimoya nababusi balobu bumnyama emkhathini. Nabantu abazokhululeka namhlanje. Sivala amehlo siphakamise izandla.
namhlanje uNkulunkulu ofuna ekwenzele wona uzoyibiza ngegama. Uzoyibiza ngegama. Sesenkosini. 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 Vula umlomo wakho uthandaze. Vula umlomo wakho uthandaze. Siphambi kaNkosi. Siphambi kaNkosi. Ekukhulele bani uNkulunkulu? Ekukhulele ini? Ekusize kuphi? Yini ofuna uNkulunkulu engenelele kuyona empilweni yakho? Kunamandla kulendlu. Isitulo nesitulo ahlonipha usuku lwePhasika. Kunamandla kulendlu, kunomlilo ogijimayo. Kunabantu abakhululwayo namhlanje. Kunabantu abazokhululela izimo zabo. Abanye iprosperity yabo nakho ngishilo nje. Angisho ukuthi ubhekana into ethandazana bazalwane. Amandla khona kulendlu. Cela imbeke kahle phansi. Amandla khona. Awudingi ukubekwa izandla, ufuna uNkulunkulu ekwenzele. Ufuna uNkulunkulu ekwenzele ntoni? Kunezinto zeminyaka izinto ezithuthayo ebusuku. Kunezinto ezihambayo ebusuku. Nangu uNkulunkulu, nangu uJesu, nangu uNkulunkulu eze kuwe, nangu uNkulunkulu efuna ukukusiza. Nangu uNkulunkulu esiza abantu ebusuku. Nangu uNkulunkulu esiza abantu ebusuku. Hayi lumake lolu suku. Lumake nalo suku lwePhasika. Nasi siqalo. Lapha. Nelethi iPhasika lihlatshiwe. Ukhululele bani na? Ufune kukhululele bani na ubusuku? Na imfihlakalo Yesu na umlilo.
inkazimulo igcwele phakathi kwethu na umlilo wenkululeko uhamba phakathi kwethu kunezinto ey'thuthayo kunamandiso namhlanje abadonsayo ngegama likaJesu kunezifo ey'hambayo kunezinto zabathakathi ey'thuthayo namhlanje kunamadeka akhululwayo laba bantu begcwele amandla kaNkulunkulu ungasali sekusuku lokugcina awukubambane noNkulunkulu nalo usuku Yes, my Lord, my God. Yes, my Jesus. Siphambi kwesihlalo uNkulunkulu ebusuku. Siphambi kwakho osenamandla ebusuku. Siza nezimo ezahlukeneyo. uNkulunkulu onamandla. Uyakapasia ayamandakatos rakapasia adis alimataya kapa elekepasata katos ilimanda azia kapaya katos rapapapapasida katus relebebebebebebebe sikatapa rakapasalida katos rima babababusaya sitatela manda egazini kaJesu sitatela manda asekambeni kaJesu sitatela manda omlilo odlayo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha udla konke in the mighty name of Jesus siyathandaza amandla omlilo your fire let it to fall rika pasato reke papapas rika tapasa elebebebebesa kibona umlilo kuleya khona rika papapapa reke pasi kibona ingelosi yehlela kuleya khona rabababababusa iyalakatapasia iyamandelebebebebes kibona mandla ekhazini kaJesu nake bamba lo nake mbamba kwingalo yaseleft rika pasia ruka papapapapas reke papapa we strike fire we strike fire we strike fire we strike fire ababosiwe bayakhululeka yonke imimoya yobumnyama iyapawa manje yonke imimoya yozalo iyapawa manje generational curses ziyanqamuka ngegama likaJesu fire bayakhululeka sikene idubeni siyabakhulula sipho
Sipotoze indumba. Amagama abo aboselwe indumbeni. Siyabalanda kuzo. Siyabalanda. Ngegama likaJesu. Rikabas. Relebebebebes. Rababababas. Rikabas. Relebebebes. Rukabas. Fire. Yalakabasia. Imandakatus. Librakabas. Limamamamamamamama. Sikhulula umlilo. Sustrike umlilo manje. Sustrike umlilo manje. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Amahiso ayatsa. Amahiso ayatsa. Amahiso ayatsa. Rakapapa. Rukapapas. Rekebebebes. Amahiso ayatsa. Ilakapapa. Rikapapapus. Imandakatus. Rikapapapus. Rikapapapus. Ilimakadusaya. Rikapapapus. Iandakados. Ilimamamamamama. Elepas. Once again, I need a revival. I need a revival. I need that fire that was burning. Akusavuthi ngaphakathi kimi. Revive me. Hula kapas. Librakasia. Ulimanda kados. Librakados. Your fire, your power, your revival, Lord. Let it burn, let it burn. Let it burn, let it burn. Who come let it burn. Who yakabas. Revive us once again. Once again. Once again. Yenzintando yakho Nkosi izinikela kuwe. Izinikela kuwe manje. Wena Nkosi. Nkosi nje ami. Sala kimi. Gidlale kuwe. Uthanda asoami. Kwesinye isikhathi ngenxa yokunaka umuntu oseceleni kwakho uzophuthwa izinto ebezoshintsha impilo yakho. Ngenkathi unaka umuntu oseceleni kwakho uzophuthwa izinto zempilo yakho.
of the Holy amandla kamoya ongcwele siyawadinga amandla the power the power of the Holy the power of the power, the power, umuntu esetshenziswa uNkulunkulu ningambambi kangaka ningambambi kakhulu nizomphazamisa lolanda ukuthi engalimali kuphela amandla ngoba uNkulunkulu osebenzayo akungekho